Sanibonani wengane ukuthi ake ngibingelele mphela futhi nginamukela litshalele hamba phambili inkezo mina ngiveza ngithuthunga wakho uma lobathi ilasibona amakumede mhlawumbe emangabe usemusha la ekhanda phela ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu niyazi mawulesikhathi asanga khona ukuzomosha ixesha kodwa sonithatha senibeke ezindabeni ezitrendayo kwezona izindaba ezihamba phambili lapha namanje ke esithi zakhala lapha sibheka insizwa lapha noSimomoza esivele yagadla iyaphendelela kwinsizwa uQuality umfakabela usongumbele kunimfakabela uphinde lapha abe umculi kaMaskandi lapha kune album nje ekayikhipha kanye iphila lapha elizwakaleli ikhono layo lensizwa ukuthi ikhona kathi futhi ke nasemculeni lapha nalinsizwa duma kakhulu lapha ngokubona ntanda kubukwa lapha umudli wengqephu yamabhenqa lapha kunsizwa uSimomoza ubhala ukuthi ke awukhupha ngesithombe sephusi elivukane liphinde futhi libe umlandeli banukele emahostel wasezibhalela ke nje ukuthi hashtag kodwa lapha echaza ukuthi uQuality ungumlandeli kodwa futhi aphinda kumculi kodwa futhi umculi oyivukani lapha kusengemuva nje ukusabela kwesithombe sensizwa ekade ishuthe nomthandeni lapha nesemotweni kubonakala ukuthi ke shuthiso kumlandeli lapha uSimomoza uvele wagadla waphindelela yona lensizwa ngoQuality umfoka Biyela ngilongilindile ukuthi insizwa izophendula lapha uQuality umfoka Biyela kodwa kuboya ngathi mhlawumbe akushaya indiva noma okanye akanankinga nokushiwo uSimomoza lapha ke ozibiza lapha ngobhekeni kaMaskandi mhlawumbe uthino lwakho uvonga lolu daba mhlawumbe kubaculi ababonakala ebashutha nabanye abaculi lapha ngenhloso yokubajabulela lapha bangakhombisa ukuthi ke nabo bangabaculi lapha ke hlala lapha e-comment section ungitshela ukuthi wena uthino lwakho uvunga lolu daba mina ngenza ukuthi ngolasibonise ngiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi ezinye ezilandelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.